Sabingelela, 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 sibingelele omncane womdala. Abadala nabancane, omama ngobaba, ngosisi. Ophilayo, ongasekho, sibingelela umoya kaNkulunkulu. Sibingelela umoya ongcolileyo. Sibingelele konke okukhona ngaphansi komthunzi welanga. Ngesiqubulo esithi noma ngabe inhlupheko ikhona, noma ngabe kulingwa kukhona, noma ngabe kukhathazeka kukhona, kodwa ithemba lisekhona, ngeke kuhlale kunje. Ngithe mangiphuma ngokuthi cha, ake ngize la eJozini Dam lana ngizokhuleka phezu kwamakhosi nabanikazi bomhlaba, ngizocelela umphefumulo wami ukuthi uNkulunkulu akangihlenge konke la ngihamba khona, ngoba inhloso yami ukuthi baphile abantu abafisa ukuphila, baqonde abantu abangaqondi, babone abantu abangaboni. Siyazi emhlabeni liyashisa ilanga, kubalele, kunzima, kodwa amandla okuphila siwacela kuMdali. Namanje ngithi lapho ukhona ungalilahli ithemba. Udokotela lo 2 plus 2, inkinga yomuntu okwase bayifuna ngapha nangapha, namanje basayilandela, engazi ukuthi kuyoba nini umuntu elandelana nami noma abantu belandelana nami, ngoba mina ngiyena omuntu futhi anginandaba nomuntu ongibulalayo, akangibulali. Okwami isiphiwo sami lesi. Manje ngabe ngiyayeka kulapha manje, ngoyiyeka kanjani into esegazini? Kulula nje, nqumeni bakithi, nqumeni. Mina ngizoqhubeka nokuthi ngithi impilo abantu abaphile, kumnyama kubovu abaphile abantu. Ngaphandle kwabantu singelutho. Impande ikhona, umuthi ukhona, isiwasho sasikhona phakade naphakade, nomthandazo futhi uyalekelela. Asenzeni konke ngoba izinto zilukhuni emhlabeni. Nami nje ngithe cha, ngoba angisathembi muntu, kunzima nokuthi ngibize omunye udokotela ngithi azongikhulekisa. Ngase ngiyithathela wami umfana engazi kahle ukuthi ngikhulisela yena. Ngathi cha, ake sihambe siye ngapha, isizwe sibuka, umfana wami uyongikhulekisa, ngoba akekho umuntu ongawudinga umkhuleko, mina ngidinga umkhuleko. Kodwa ningakhohlwa ukuthi kunjalo, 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 kusazoba njalo futhi, ngeke kuhlale kunje. Cela ungikhulekise baba, konakele emhlabeni. Babe Nkulunkulu, siyakhuleka egameni lakho, Moya oNgcwele. Namanje Jehova Nkosi yamakhosi, siyakhuleka egameni lakho. Nakhu Nkosi sibeka nangu udokotela wakho Nkosi wambeka lapha emhlabeni. Namanje Nkulunkulu sesikhathele, Nkosi yamakhosi. Sebamfuna ngapha nangapha, Nkosi yami, bamzingela ngezibhamu njengenyamazana. Bamzingela ngemkhonto nangazo zonke izinto. Ngiyakumemeza kaNkulunkulu ngithi sondela ngakuye njengamanje. Namanje uNkulunkulu usibiza wena njengengonyama, umvikele Jehova Nkosi yamakhosi. Lokho enakho Nkosi akazenzanga yena, kodwa Nkosi waphiwa uwe. Uyisiphiwo Nkosi ukuthi wamnika wena, wamfumbathisa ukuthi makabaphakamise abantu ebalapha inkosi womusa, ngoba wanikwa uwena Jehova. Namanje Nkosi yaphakade, Nkosi yomusa, sengizophakamisa manje izilimi. Nkosi yaphakade, sengiphakamisa isilimi manje engizokhuleka ngaso uNkulunkulu, sengingena kuwe, sengilapho nje eduze kwakho Nkosi, sengifike kuwe cathatha Nkosi. Khulekela le ndoda yamadoda, yakhuleka manje Jehova, sengiyamemeza Nkosi yaphakade. Christin Falaton, Ifinashai, Sobruk, Repetitionis, Maya Strich, Ufelkelen, Sotrukin, Wuplutin, Jesakene, Maya Skop, Weinin, Tres Achomes, Joyfu, Juk, Lutnestri, Rikopo, Joyani, Reit Ach, Upatri, Onienas, Fuki, Papa, Jung Ach, Look at us. Woflight. Mighty. Swartlet. River. Crash. Go float. Matatres and fro patatas fro fish naka mastor. Go about. Fire. Lord. Nkosi yamakhosi. Sengiyakhuleka Jehova oyingcwele. Nkosi yomusa. Phakamise amandla akho Jehova. Ufimpe izikhali. Ufimpe yonke Nkosi yaphakade imimoya ebayiphosayo. Ebaphosa sibhamu. Ebaphosa mkhothu. Ebaphosa amasephe. Ebephethe amapiki. Fika Nkosi yamakhosi. Fika lana umphefumulo Nkosi. Lo mphefumulo wakho. Egameni lenkosi siyakhuleka Nkosi yaphakade. Egameni lasenkosini kuze kube namanje naphakade. Busisa Nkosi yomusa. Amen.